Kwi-study yethu yanamhlanje sizofunda ngentukuthelo kaNkulunkulu ngezono zabezizwe. Isahluko kwabaseRoma chapter 1 verse 18 kela 32. KwabaseRoma chapter 1 verse 18 kela 32. Ngizoqala ngifunde kuverse 18. Ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambuliwe ivela ezulwini, phezu kwakho konke ungamesabi uNkulunkulu nokungalungi kwabantu abathiya iqiniso likaNkulunkulu ngokungalungi kwabo. Ngokuba lokho okwazeka ngokusobala ngoNkulunkulu kwambuliwe kwabasobala kubo, ngokuba uNkulunkulu ukwambulile kubo. Ngokuba selokhu kwadabuka umhlaba, amandla akhe aphakade noNkulunkulu bakhe, nakuba kungabonakali, kwambuliwe kwabasobala ezintweni ezidaliweyo. Ngakho-ke abanazaba zokuzilandulela. Ngokuba kuthe bemazi uNkulunkulu, kabaze bamdumise noma bambonge njengoNkulunkulu, kodwa balutheka ekucabangeni kwabo, ingqondo yabo yabamnyama. Bezitshela ukuthi bahlakaniphile baba yiziwula. Baguqula inkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo ukuba ifane nomfanekiso womuntu obhubhayo, owezinyoni nowezilwane ezinezinyawo ezine nezinabuzelayo. Ngakho-ke uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo ukuba baqhubeke ekungcoleni, bathela ngehlazo imizimba yabo. Baguqula iqiniso likaNkulunkulu balenza amanga, badumisa futhi bakhonza okudaliweyo kunomdali odumisekayo kuze kube phakade. Amen. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni eziyihlazo, ngokuba ngisho nabesifazane babo baguqula ukwenza kwemvelo kwaba ngokuphambene nemvelo. Kanjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kwesifazane, basha ukukhanukelana bodwa. Nabesilisa benza okuyichilo kwabesilisa, basitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Njengalokhu benqaba ukubona kuyinto enhle ukumazi uNkulunkulu, uNkulunkulu wabanikela engaqondini kwabo ukwenza ongemukelekile. Bagcwele konke ukungalungi, ukonakala, umhobholo nobubi, begcwele umhawu, ukubulala, ukuphikisana, inkohliso, ubuqili nokuhleba. Banyembenya abanye, bazonda uNkulunkulu, bayizidlova, bayazigabisa, bangabaqambi bokubi, nabangalaleli abazali, abanangqondo, abathembekile, abanaluthando, futhi abanasihe. Bathi nakuba bezazi izimiso ezilungileyo zikaNkulunkulu zokuthi abenza lezi zinto bafanele ukufa, kabagcinanga nje ngokuzenza, kodwa babuye bavuna labo abazenzayo. Lena kuyincwadi ebhalwe ngumpostoli uPawulu ebhalela ibandla laseRoma elalihlanganise amaJuda nama-Gentiles. Ngaleso sikhathi kwakubusa oKesari, amakhosi yesizwe samaRoma. I-Roman Empire kwakuyisizwe esikhulu esinamandla ngokomnotho nangepolitiki nangobusosha. Isizwe samaRoma sasigcwele ukonakala, kodwa uNkulunkulu wayenabantu bakhe khona, abaphenduka mzukwana bezwa iVangeli leNkosi uJesu Kristu. uPawulu bezwile ngokukholwa kwaleli bandla, efisa kakhulu enhliziyweni yakhe ukuthi alibone, ahlanganyele nalo, ashumele iVangeli khona. Uma sifunda amavesi akanjena kumele ngabe siyabona ukuthi iBhayibheli ngempela alivelanga ngomqondo womuntu. Yebo, libhalwe ngezandla zabantu, kodwa lingumqondo kaNkulunkulu uqobo. Ngoba imuphi umuntu ongakhuluma ngezono nange-judgment ngalolu hlobo?
ngoba ngokwemvelo yethu siyazithanda izono. uNkulunkulu kuphela okhuza izono ngoba uNkulunkulu ungcwele. God is a God of holiness. Uma uNkulunkulu engangeneleli ngomusa wakhe, asikwazi ukuziyeka izono. iBhayibheli libhalwe nguNkulunkulu umoya engcwele, futhi libonakalisa umqondo nobungcwele bukaNkulunkulu. Uma sibuyela emavesini angenhla, uPaul uvule le ncwadi ngokucacisa ukuthi iVangeli akhuluma ngalo iVangeli likaNkulunkulu alithembisa embhaleni engcwele mayelana nendodana yakhe evela olibeni likaDavide ngokwenyama, kodwa ebizwe ngendodana kaNkulunkulu ngokomoya womngcwele nangokuvuka kwabafileyo, uJesu Kristu inkosi. Namhlanje sizongena kuona-ke uchapter 1 verse 18 kuya ku-32 lapho Paul uchaza kabanzi ngokonakala kwabezizwe. iVangeli ngeke lwenze umqondo uma singaboni ukujula kwenkohlakalo yethu nobukhulu becala esinalo kuNkulunkulu njengabantu abawelele esonweni. Isigulu kumele siqale sizibone ukuthi sinesifo esiyingozi ukuze sikwazi ukuyothola ikhambi kudokotela. Isoni kumele siqale sizibone ukuthi sikhohlakele ukuze sibone amandla eVangeli nomusa kaNkulunkulu obonakalisiwe ngoJesu Kristu. Ukufa nokuvuka kwabafileyo kwenkosi uJesu akusho lutho kumuntu osazibona engenacala uNkulunkulu. Indodana yaNkulunkulu yazela ukuzohlawulela izoni ngegazi lakhe. iVangeli lingamandla kaNkulunkulu kube yinsindiso kulona loyo okholwayo. Namhlanje sizofunda eBhayibhelini ukuthi yindaba abantu bedinga iVangeli. Sizofunda ngesono nengemphumela yokungakholwa nokumphika uNkulunkulu. Bonke abantu badinga iVangeli ngoba iVangeli iyona ndlela kuphela emise uNkulunkulu ukuthi abantu babuyisane noNkulunkulu. Ngoba abantu bangaphansi kwamandla esono futhi bangaphansi kolaka likaNkulunkulu. So namhlanje sizofunda ngentukuthelo kaNkulunkulu. Ngoba intukuthelo kaNkulunkulu iyona iveziwe ukuthi ikhona eBhayibhelini. Futhi sizofunda nangesizathu zokwembula kwentukuthelo kaNkulunkulu. Asivuleni-ke amaBhayibheli kwincwadi kwabaseRoma chapter 1 verse 18 kuyela ku-32 sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini khona. Kuverse 18 intukuthelo kaNkulunkulu yembuliwe ngoba uNkulunkulu ungcwele futhi umelene nesono. Verse 18 ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambuliwe ivela ezulwini phezu kwakho konke ungamesabi uNkulunkulu nokungalungi kwabantu abathiya iqiniso ngokungalungi kwabo. Akekho umuntu ongaphika ukuthi umhlaba esiphila kuwona wonakele. Ungalungi kwabantu kufakazela intukuthelo kaNkulunkulu ukuthi yambuliwe. Ukuba khona kokufa nezifo kufakazela ukuthi intukuthelo kaNkulunkulu yambuliwe. Kubalulekile kakhulu ukuthi isono siqale siqondwe ngeso likaNkulunkulu ongcwele. KumaHubo chapter 5 verse 4 kuthiwa ngokuba wena unguNkulunkulu ongabuthokozeli ububi abunakuhlala kuwe. Intukuthelo kaNkulunkulu ayifani nentukuthelo yomuntu ongcoliswe yisono. Intukuthelo kaNkulunkulu ihambisana nenkazimulo yomngcwele bakhe. Le ntukuthelo esifunda ngayo kuleli verse kuthiwa ivela ezulwini. It comes from God, who is the judge and the enemy of sin. Izulu iyona indawo yesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Ku-Isaiah
66 verse 1 uNkulunkulu usholo yena ukuthi izulu liyisihlalo sami sobukhosi. uNkulunkulu wehlulela ngobungcwele nangokulunga kwakhe okuphakeme. uPawulu uthi ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambuliwe ivela ezulwini phezu kwakho konke ungamesabi uNkulunkulu nokungalungi kwabantu abathiya iqiniso ngokungalungi kwabo. Umuntu udalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, wadalela ukuphilela uNkulunkulu, wadalela ukuzwana noNkulunkulu kanye nokukhonza uNkulunkulu. Ukuwa kaSathane nokuwa ka-Adamu iyona imbangela yokonakala kwabantu bonke. Abantu abasamsaba uNkulunkulu ngoba isono senze abantu bafise ukulingana noNkulunkulu. Bathiya iqiniso likaNkulunkulu futhi sebephila impilo emelene nemiyalo kaNkulunkulu. Ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambuliwe ivela ezulwini phezu kwakho konke ungamesabi uNkulunkulu nokungalungi kwabantu abathiya iqiniso ngokungalungi kwabo. uNkulunkulu yena ongumdali wezulu nomhlaba unelungelo lokukhipha imigomo nemibandela yokuthi abantu kumele baphile kanjani, futhi unelungelo lokwehlulela bonke abantu abaphikisa intando yakhe. Emavesini alandelayo sizobona ukuthi intukuthelo kaNkulunkulu yambuliwe ngoba ubukhona bakhe uNkulunkulu ukubonakalisile kubantu bonke, kodwa abantu bayakuziba ubukhona bukaNkulunkulu. Verse 19 intukuthelo kaNkulunkulu yambuliwe ngoba imvelo ifakaza ngobukhona bukaNkulunkulu, kodwa abezizwe bayabuziba ubukhona bukaNkulunkulu. Verse 19 ngokuba lokho okwazeka ngokusobala ngoNkulunkulu kwambuliwe kwabasobala kubo, ngokuba uNkulunkulu ukwambulile kubo. uNkulunkulu Yise, uNkulunkulu Indodana noNkulunkulu Moya Oyingcwele wayekhona emandulo umhlaba ungakabibikho. Kodwa kwaba kuhle kuye ukuthi adale izulu nomhlaba, adale izingelosi, adale izilwane futhi adale nabantu ukuze kudunyiswe igama lakhe. Ubukhona bakhe uNkulunkulu akazange akwenze imfihlo noma into engabonakali kahle ngamehlo. KumaHubo chapter 19 verse 1 siyathola kuthiwa amazulu alanda ngenkazimulo kaNkulunkulu, umkhathi umemezela ngomsebenzi wezandla zakhe. Abantu abakazi baba naso isizathu esiqinile sokuphika ubukhona bukaNkulunkulu. Umdala wezinsuku uzibonakalisile in creation. Inyanga, ilanga, ulwandle, izinkanyezi nomkhathi, wonke umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu umemezela ubusuku nemini ngenkazimulo kaNkulunkulu nangobukhona bukaNkulunkulu. Abantu abakwazi ukuziba, futhi abantu abakwazi ukuphika ukuthi uNkulunkulu ophakade ukhona. Nonembeza ofake uyena uNkulunkulu uyafakaza ngobukhona bukaNkulunkulu. Uma abantu bephika futhi beziba ubukhona bukaNkulunkulu, kukhomba ukudelela okukhulu nokungambongi uNkulunkulu kuyicala, ngoba uNkulunkulu uyena osidalile, osenzela konke okuhle, uyena osipha ukuphila, uyena osipha zonke iziphiwo zokuthi siphile kahle emhlabeni. KuJakobe chapter 1 verse 17 izwi leNkosi lithi izipho zonke zivela phezulu, zehla ziphuma kuyise wokukhanya. So ungambongi-ke nongamdumisi uNkulunkulu kumema ijudgment kaNkulunkulu. uPawulu uthi ngakho-ke ungambongi uNkulunkulu kumema ulaka likaNkulunkulu. Ungambongi nongamdumisi uNkulunkulu kuyinkohlakalo enkulu.
uverse 21 ila 24 sizofunda ngezathu zentukuthelo kaNkulunkulu. Uverse 21 Intukuthelo kaNkulunkulu yambuliwe ngoba abezizwe banalo ulwazi ngoNkulunkulu, kodwa abamdumisi uNkulunkulu. Uverse 21 Ngokuba kuthe bemazi uNkulunkulu, kabaze bamdumisa noma bambonge njengoNkulunkulu, kodwa balutheka ekucabangeni kwabo, ingqondo yabo yabamnyama. Ungambongi nongamdumisi uNkulunkulu kumema ulaka likaNkulunkulu. Ungambongi nongamdumisi uNkulunkulu isizathu esiqinile sokuthi abantu baduke, balutheke ekucabangeni kwabo, futhi izingqondo zabo ziphenduke zibe mnyama, ngoba akuyona into encane ukuthi abantu baphile emhlabeni kaNkulunkulu, kodwa baphile kube ngathi uNkulunkulu akekho, noma bazibe ulwazi abanalo ngoNkulunkulu baqhubeke baziphilela umathanda. Ngoba kuthe bemazi uNkulunkulu, kabaze bamdumise noma bambonge njengoNkulunkulu, kodwa balutheka ekucabangeni kwabo, ingqondo yabo yabamnyama. Uverse 22 Ngokuba abezizwe baziba ukukhona kukaNkulunkulu, sebephenduka iziwula. Uverse 22 Besitshela ukuthi bahlakaniphile baba iziwula. Isono sinjalo, isono siyadukisa, isono siyakhohlisa. Isono senza umuntu acabanga ukuthi uhlakaniphile, azibone azi kangcono ngisho kunoNkulunkulu. Kodwa isono siphendula umuntu simenze abe isiwula. Kulotshiwe embhalweni ukuthi ukuqala kokuhlakanipha kungumesaba usimakade, nokumazi ongcwele kungukuqonda. Izaga chapter 9 verse 10. Futhi uma sifunda amaHubo chapter 14 verse 1 kuthiwa isiwula sithi enhlizweni yaso akekho uNkulunkulu. Uma abantu beziba uNkulunkulu, uma abantu bephika ubukhona bukaNkulunkulu, lokho kubaphendula iziwula. Uma abantu bengamdumisi uNkulunkulu njengoNkulunkulu, imphumela yalokho ayinhle neze. Kunalokho ukuduka nokonakala kwabo kuzokhukhumala kakhulu. Besitshela ukuthi bahlakaniphile baba iziwula. Verse 23 Intukuthelo kaNkulunkulu yambuliwe ngoba abezizwe badelela inkazimulo kaNkulunkulu ophakade, bamlinganisa nomuntu obhubhayo kanye nezilwane zasendle. Verse 23 Baguqula inkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo ukuba ifane nomfanekiso womuntu obhubhayo, owezinyoni nowezilwane ezinezinyawo ezine nezinwabuzelayo. Nangempela ukweduka nokonakala kwabantu kuyakhukhumala ngamandla amakhulu uma abantu bengamkhonzi uNkulunkulu njengoNkulunkulu as the creator God. Izingqondo seziphenduka ziba mnyama, ubula sebumngenhla. Abantu sebefanisa uNkulunkulu ophakade nomuntu obhubhayo. Lokho kungukwehlisa ubukhulu bukaNkulunkulu. Lokho kungukwedelela inkazimulo kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uphila phakade futhi akabhubhi njengomuntu, futhi akafani nesilwane. Uma siqhubeka sifunda lamavesi siyabona ukuthi lenkohlakalo yabantu ilokhu iba wese. uNkulunkulu manje sebemlinganisa ngisho nezilwane zasendle. Baguqula inkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo ukuba ifane nomfanekiso womuntu obhubhayo, owezinyoni nowezilwane ezinezinyawo ezine nezinwabuzelayo. Uma shona back kuGenesis, uma sifunda nge-original order of creation, siyabona ukuthi izilwane zasendle zingaphansi komuntu. Izilwane zingaphansi komuntu, okusho ukuthi manje abantu
sebecekela phansi kakhulu inkazimulo kaNkulunkulu. Bambeka phansi ezingeni lesicabucabu, ezingeni lezinyoni, nasezingeni lezinja. Baguqula inkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo ukuba ifane nomfanekiso womuntu obhubhayo, owezinyoni nowezilwane ezinezinyawo ezine ezinabuzelayo. Ziningi kakhulu izithixo ezikhonzwayo ezifaniswa nabantu kanye nezilwane zasendle. Ngeke sikwazi ukukhuluma ngazo zonke namhlanje. Kodwa esikhathini esiphila kusona maningi ama-cases la sibona khona abefundisi bekhonzwa njengoNkulunkulu uqobo, ngoba abantu badayisela ithemba lokuthi bazobusiseka uma benikela ngemali kulabafundisi. And labafundisi sebezenza onkulunkulu phezu kwabantu. Nasemandulo esizweni saseGibhithe sasikhona isithixo esasikhonzwa esasibiza ngoBastet. Na uBastet wayenesimo sokuba yikati. Abantu baseGibhithe babekholwa ukuthi ukukhonza leli kati bazothola ukuvikeleka, bangahlaselwa izitha noma imimoya emibi. Futhi eGibhithe abantu besifazane babekhonza leli kati ngoba babekholwa ukuthi ngokukhonza leli kati azonyuka amathuba bokuthi bakhulelwe bathola abantwana. So this was an idol of fertility. uNkulunkulu manje ulinganiswa nekati, ulinganisa nesilwane sasendle. Lokho kukhomba icala elikhulu kakhulu lokudelela nokuguqula inkazimulo kaNkulunkulu umdali. Kuverse 24, ngoba abezizwe badelele inkazimulo kaNkulunkulu, uNkulunkulu manje usephendula ngokubanikela engcoleni. Kuverse 24, ngakho-ke uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo ukuba baqhubeke engcoleni, bathela ngehlazo imizimba yabo. Kuyathusa-ke uma isimo sabantu sesikanjena, ngoba kufana nokuthi sebesifake emgodini abangeke basakwazi ukuphuma kuwo ngokuba bahlambalaze uNkulunkulu. uNkulunkulu uphendula manje ngokubanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo. Uyabayekela ukuba benze lokhu okufisa inkohlakalo yabo. Uyabayekela ukuba baphile ngaphansi kwengcindezi yezono. Uyabayekela ukuthi baqhubeke babishe emgodini wehlazo. uPawulu uthi wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo. Na umthombo wokukhohlakala komuntu iyona inhliziyo yomuntu. Isono asiveli ngaphandle komuntu, futhi asiveli kuNkulunkulu. Impande yesono yakheleke ngaphakathi kwenhliziyo yomuntu. kuMarku chapter 7 verse 21 kuya ku-23 uKristu uthi, ngokuba ngaphakathi enhliziyweni yomuntu kuvela imicabango emibi, ufebe, uphinga, umona, nabo bonke ububi, inkohliso, ukonakala okukhulu, iso elibi, ukuhlambalaza, ukudlinza, ukuzidla, nobula. Zonke lezi zinto ezimbi zivela ngaphakathi futhi ziyamgcolisa umuntu. Ngakho-ke uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo ukuba baqhubeke engcoleni, bathela ngehlazo imizimba yabo, which is a consequence of rejecting uNkulunkulu. Verse 25, abezizwe sebekhonza okudaliweyo, sebeyekile ukukhonza uNkulunkulu umdali. Verse 25, baguqula iqiniso likaNkulunkulu, balenza amanga,
badumisa futhi bakhonza okudaliweyo kunomdali, odumisekayo kuze kube phakade. Amen. uNkulunkulu uvamile ngomusa nangothando. Akumthokozisi ukubhubha kwabantu, kodwa kunokuthi abantu baphenduke, bamukele ukuhlanza nentethelelo yezono. Uthi uPhawuli baguqula iqiniso likaNkulunkulu, balenza amanga. Ngomprofethi Isaya uNkulunkulu wathi, maye kulabo abathi okubi kuhle nokuhle kubi, labo abathi ubumnyama kungukukhanya nokukhanya kungubumnyama. Ukuguqula iqiniso likaNkulunkulu lenziwa amanga kuyisona esimbi kakhulu. Abezizwe manje bayeka ukukhonza uNkulunkulu, sebekhonza okudaliweyo. Ukukhonza izithombe kwenzeka lapho abantu uma sebeyeka ukukhonza uNkulunkulu ophilayo, bakhonze izinto ezidaliweyo. Baguqula iqiniso likaNkulunkulu, balenza amanga, badumisa futhi bakhonza okudaliweyo kunomdali, odumisekayo kuze kube phakade. Amen. Izithombe noma izithixo akugcini ngokuthi sakhe izinto ngamaplanga nangezinsimbi bese sisiqamba amagama sizibize ngonkulunkulu bethu. Ukukhonza izithombe noma izithixo inoma yini esiyithandayo ngaphezulu kaNkulunkulu. Kungabe imali, kungabe ukubukeka, udumo, ibhola, izimoto, izinto zothando, noma yini edaliwe. Ukukhonza izithixo kwenze uNkulunkulu anikele abantu ezinkanukweni eziyihlazo. uNkulunkulu uyena ongumdali nomnikazi womhlaba. So ungaphili ngendlela emisiwe nguNkulunkulu kungukulwa naye uqobo. Verse 26 kuyela ku-27. Abezizwe sebenikelwa emanyaleni, sebeguqula ukwenza kwemvelo. Verse 26 kuyela 27. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni eziyihlazo, ngokuba ngisho nabesifazane babo baguqula ukwenza kwemvelo kwaba ngokuphambene nemvelo. Kanjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kwesifazane, basha ukukhanukelana bodwa. Abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa, bathola umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Abezizwe baqale ngokuguqula iqiniso likaNkulunkulu, balenza amanga. Manje sebeguqula ukwenza kwemvelo. Njengayo yonke inkohlakalo esinayo, ukuganana noma ukuthandana kwabantu bobulili obufanayo kuphambene nemvelo, akunyaziwe uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Umvuzo wokuphikisana noNkulunkulu awukaze waba muhle. Ukuganana nokuthandana kwabantu bobulili obufanayo akwamukelekile futhi akubusisiwe nguNkulunkulu. Noma singatoyitoya sakhe ngisho imithetho evumelana nezinkanuko zethu, kodwa lokho ngeke kushintshe isimiso sikaNkulunkulu. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni eziyihlazo, ngokuba ngisho nabesifazane babo baguqula ukwenza kwemvelo kwaba ngokuphambene nemvelo. Kanjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kwesifazane, basha ukukhanukelana bodwa. Abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa, basitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Amazwi kaNkulunkulu lawo. Ukuganana nokuthandana kwabantu abanobulili obufanayo kumelene nemvelo, kumelene nentando kaNkulunkulu, kungukweduka futhi kumelene noNkulunkulu owadala umuntu wesilisa nomuntu wesimame. Wababusisa futhi wabanikeza negunya lokuthi bashade, bazale abantwana futhi babuse umhlaba.
So abantu abanobulili obufanayo abakwazi ukuthi balifeze lelo cebo ngoba banobulili obufanayo. There can't be reproduction if ama-genders efana. Verse 28 kuyela ku-32 sesiyabona-ke ukuthi abezizwe bamhlubile uNkulunkulu futhi bayamnqaba uNkulunkulu. Sizofunda ku-verse 28 kuyela ku-32. Njengalokhu benqaba ukubona kuyinto enhle kumazi uNkulunkulu, uNkulunkulu wabayekela engaqondini kwabo ukwenza ongemukelekile. Bagcwele konke ukungalungi, ukonakala, umhobholo nobubi. Begcwele umhawu, ukubulala, ukuphikisana, inkohliso, ubuqili nokuhleba. Banyembenya abanye, bazonda uNkulunkulu, bayizidlova, bayazigabisa, bangabaqambi bokubi, nabangalaleli abazali, abanangqondo, abathembekile, abanaluthando futhi abanasihe. Nakuba bezazi izimiso ezilungileyo zikaNkulunkulu zokuthi abenza lezi zinto bafanele ukufa, kabagcinanga nje ngokuzenza, kodwa babuye bavuna labo abazenzayo. Na ngokwenqaba umdali, inhliziyo engakholwa ifuna ukuzenelisa ngalokho okungena kulethe injabulo ehlala njalo, noma ukugciliseka kweqiniso. Ingqondo elahliwe uNkulunkulu ingqondo engakwazi ukunquma phakathi kokulungile nokungalungile. Ingqondo ehlezi ikhetha ukwenza okumelene noNkulunkulu. Imphumela yokungakholwa nokunqaba uNkulunkulu ibonakala ngisho nasezinganeni. Lokho kukhomba amandla esono, kukhomba ungafuni ukuphathwa nokulalela imiyalo emihle kaNkulunkulu. Kukhomba ukulwa nokuzonda uNkulunkulu. Abantu abashiwe uNkulunkulu basigqaja ngisho nangobubi babo, bayazigabisa ngabo, bayazincoma ngabo futhi bakhuthaza ngisho nabanye ukuthi baqhubeke ekungcoleni. So sengiphetha nje siyabona ukuthi in all of these verses ekade sifunda ngayo ngenhla, amavesi akhuluma ngezono, siyabona imbangela yokwembula kwentukuthelo kaNkulunkulu. Wonke lamavesi ekade sifunda ngawo aveza futhi izathu zokuthi why abantu bonke bedinga iVangeli lenkosi uJesu Kristu, ngoba iVangeli liletha insindiso nokubuyisana noNkulunkulu, ngoba isono senze abantu ukuthi babe exposed to the wrath of God, ngoba isono simema ijudgment kaNkulunkulu ukuthi iwelele kubantu abamhlubukile uNkulunkulu. Umuntu wadalela ukuphilela uNkulunkulu. We were originally created ukuthi siphile impilo eletha udumo kuNkulunkulu. Kodwa ngokungena kwesono ezweni abantu sebephila impilo emelene nemiyalo kaNkulunkulu. Abantu sebeyizitha zikaNkulunkulu. Kodwa-ke sambonga kuNkulunkulu ngoba iVangeli iyona solution exazulula inkinga yesono sethu. uNkulunkulu akamlahlile umuntu. uJesu uyena osikhiphayo kwingqilazo yezono. uNkulunkulu unikelile ngendodana yakhe ezele yodwa ukuba izoba ngumhlatshelo ngenxa yezono zethu. Esiphambaneni uKristu walithwala icala lethu, wafa ngaphansi kwentukuthelo kaNkulunkulu, washawa ijudgment kaNkulunkulu ukuze thina sizuze ukuthethelela kwezono okuphelele, ukuze thina sibuyisane noNkulunkulu ongcwele, ukuze thina singabe sisangena ekulahlweni nasekwehlulelweni ngoba uJesu
uyena osehlulele endabeni yethu. Ngokukholwa kuJesu izono zethu zibalelwa kuye, ukulunga kwakhe kubalelwe kuthina. Ngegazi lakhe siyahlanzwa ezoneni zonke. Ngokufa nangokuvuka kweNkosi uJesu ethuneni sizuza ukuphila ongunaphakade. iVangeli lingamandla kaNkulunkulu ngoba uJesu uyena osifakayo ekuphileni ongunaphakade. Sengiphetha nje ngithanda ukuthi sifunde amavesi amathathu. Hayi amavesi amathathu kodwa nje ngizofunda nje amavesi ambalwa. Sizoqala kwabaseEfesu chapter 4 verse 17 kela 18. Ngakho-ke ngiyafakaza enkosini ngithi ningabe nisahamba njengalokhu kuhamba abezizwe ngobuze bengqondo yabo. Abangqondo yabo ifiphaze ngobumnyama. Bahlukanisa nokuphila kaNkulunkulu ngenxa yokungazi kwabo nangenxa yobukhuni bezinhliziyo zabo. Mesifunda nakuRomans chapter 3 verse 23 kela 25. Ngoba bonke bonile basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Balungisisiwe ngesihle ngomusa wakhe wokuhlenga okuKristu Jesu. Amisileyo uNkulunkulu ukube abe yinhlawulo ngokukholwa egazini lakhe. Romans chapter 5 verse 9 kela 10. Ngakho-ke kangakanani sesilungisisiwe ngegazi lakhe, siyakusindiswa ngaye olakeni, ngoba uma sathi siseyizitha sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe. Kuyacaca bha ukuthi siyakusindisa ngokuphila kwayo sesikutholile ukubuyisana. Amen.